kuyoba kuhle ukuthi senizwile wema-influencer SK ngoba kade niqashile senemkhovu yakhe akasanifuni-ke nosebenza kwenye indawo senolinda uJanuwari-ke ozayo aphinda aniqashe-ke asazi noma niyobe nisashisa yini phela umcimbi wakhe uba ngeyi-4 early January nawo wenzeka kanye ngonyaka akanayo eminye imicimbi anayo Nkosi yami. Senibekele kumgoga ukuthi naweqa naweqa nje ishile ngizoba yimkhovu yakhe ngiyanitshela nanga noSikhinkili uSikhinkili soyolinda unyaka ozayo-ke naye ayobo MC ayocula ingoma kaJavis Sayona njalo-ke impilo-ke amaskandi nisazoqonda lapha kumaskandi niyogcina ningasazi ukuthi nihambe kuphi nizokhethiswa amasayidi ngenkani niyoze nibone ukuthi lapha akudlalwa bayayithanda-ke le ama-Red Nation ama-Red Nation ahappy ngale post ka-SK iyabachaza-ke iyona nto abamthandela yona le hhayi ukuthi kubheke kubona nase Dubule ebhekisa ngakubo hhayi akekho right yabona sekhuluma ngabathakathi kanje uyapoka qhawe qhawe ngehla qhawe amthanda kabi amkhotha phansi yakutshela iyona-ke le nto le abamthandela yona. So-ke akukho-ke enakulindela okuhlukile komuntu onjengalo. There's nothing new unjena nje yikho engangikusho ukuthi yini okunikhathazayo ngaye meshinto ngoba izinto ayikhulumayo lezi ehlala eshalo ihlombe uzophinda esho kunye abakuthandayo njengaye nje umfoka Mhlongo ubaba wethu ucela isupport uzophinda abuye azokhuluma kunye kwakhe siyabazi ngomala lephenduka. So izinto zokuthi ungayinaki lezi uyiqhoyene impilo yakho unganaki kodwa-ke kuningi-ke phela-ke nabanye abakukhulumayo bekuveze emaphostini abo bayipostela nama-emoji asazi ukuthi kusuke kwenzakalani kodwa-ke ukukhuluma kwasemdletsheni angeke sisho lutho ekukhulumeni nayo number 1 kodwa bangabuza ama-Red Nation hhayi zothi hhayi qhawe lethu liyapoka bevuma masazi bengitshela mina abantu bazobe celebrate abakithi bawinile banemicimbi kodwa nje kuyaphambana angazi yini wasenza ama-poster anamagama alumelayo hhayi angazi indoda SK noma ijabule yini or ayijabule kodwa-ke ngiyabona-ke uKhuzane noma kuthiwa bathini uyambona ukuthi ummise kabi and ummise kabi ngempela akuphileki akuphefumuleki yabona nje incane imbobo yenaliti akwazi ngisho ukwenza into ayithandayo manje-ke vele i-trend uzoyizama ngoKhuzane akukho kunye uzospina aphinde i-trend ayoyizama ngoKhuzane akukho kunye uyazazi nayo ukuthi ume ngayo uKhuzane uye wamdumisayo futhi emculo wakudala zanakeka zabe yilokhu ayikho namhlanje waduma ukuthi anake uKhuzane otherwise akukho kunye angakwenza mayakathule nje 6 months engasho ukuthi ngoKhuzane sibone ukuthi khona trend abayithola ayikho uyazazi na ukuthi uyamdinga uKhuzane ngayo yonke indlela nathi kasimsoli kwezinye izinto azenzayo naso ezama i-trend kodwa hayi qhaweleni ma-Red Nation niyayifela ngalo ningakhali futhi mase phinde Dubule ebhekisa ngakunina ngoba uyajika phela kadlala angiyashela mfethu wohlala ufocusile mfethu njengoba bezivimba nje bezekithi akabaleki hamba nje kahle hayi cha namhla izokhala ke namhla uma ngizona hayi amhlaze iphezulu vele njalo sambeni hayi ungabaleki nje sambeni hamba no hamba hayi nangesi phela nje awuzange baba hamba